Sanibonani-ke namhlanje emhlabeni wonke ezweni lonke kubantu abasibukele njengamanje. Udokotela Ngonyama lo abaqala ukumbona namhlanje, abanye ngethemba sebeyamazi. Engithi-ke namhlanje ake ngizochazela abantu noma ngizothola abantu bahlala benemibuzo uma ngabe befona noma uma ngabe bebhala ko-WhatsApp lapho befuna ukwazi ukuthi la ekhaya uma kwenzeka izinto noma izinto la ekhaya ihamba kanjani. Chaza kakhulu la entweni abantu abasuke bevulela inhlahla. Kuye ngawe nofuna ukuvulela inhlahla ukuthi amandla kafikaphi. Khona okokuqala ukuba zinhlanga eka-6,000 okuloko sikunikeza ukuthi lezi nhlanga zihambe zikunikeza amandla zilanda imali ukuthi uma amandla-ke ezefika esigubhini ukwazi ukuthi uphinde uyolanda isigubhu. Kuthi isigubhu zala ekhaya siqala ku-10,000, 15,000, 25,000, 35,000 ukuhlukana kwazo. Kuthi lezi ka-35,000 nasilanda umuntu osuke eseyitshela ufuna sona ngoba naso sinemithetho emincane esinayo sona siyafana nesithwala lesi ka-35,000. Sona imali siyakunikeza ucele ngokushesha kodwa kusona imfihlo ekusona suke sithobula amadlozi akini noma sithobula idera zakini ukuthi manje azikwelekelele wena kule nto osuke uyenza. Kufana mathiwa uvula into eyitafulanyana encane unaso sigubhu leso kuyagcwala imali, thola imali ngendlela ongayilindele ngayo ucebe kungakapheli ngisho izinyanga ezihlanu zonyaka sucebe ubona abantu hamba ngey'moto ngaso sigubhu leso. Ngithi mina sithobula izidala masithobula amadlozi ngoba sengithi lezi ezinye ziyashiyana, ukushiyana kwazo ziyahlukana namandla azo futhi awalingani, ingakho bona ama-price azo eshiya. Manje sokugcina esika-35,000 leso masilanda umuntu osuke eseyithethe uyafuna ukuthi makasilande. Buye ngize ngapha uma sengena kuleli khathoni leli khathoni linezinto ey'jule kakhulu noma izinto ey'balulekile engalithindi noma isikanjani leli khathoni. Uma sengene kulona suke kunezinto ey'jule kakhulu ey'balulekile. Kufana nomuntu uma ezothi ufuna ezokhala mhlawumbe ngabafazi ethi abafazi abambheki noma ufuna abafazi abanemali noma umfazi ufuna amadoda anemali. Leli khathoni leli khibe khona izinto ngisebenze ngazo izinto engisebenza ngazo kuleli khathoni ezifuna ukuthi-ke zifuna umuntu omeze uyilanda uma ngabe sesifika masibiza imali yakhona iphume ngoba leli khathoni yilona elisebenza kakhulu namadoda la ekhaya noma ilona kakhulu eliphethe into yenhlahla kakhulu. Ngiyayithi manginika abantu mangivula ngoba la ekhaya sivula inhlahla mathiwa inhlahla yakho ivalwe noma kuvalwe edlozini lakho noma kuvala amadlozi akeni omsamo omnyama sifike sikuvele inhlahla uma ufika la ekhaya manje sithinte leli khathoni leli ngoba nilibona nje ukuthi noma thiwa imali ayihlale kuwena siyakwenza noma thiwa uyakhala wena ukuthi manje sekunesikhathi wena ushadi ekhaya niboshiwe umuntu oshadayo sifike sikuvulele thina lekhaya uthole ukuthi manje ushade uthole uya phambili wena uthi manje bakunika isikhundla emsebenzini sifike sikuvulele leli khathoni lesikwenzela ukuthi manje emsebenzini ubukeke bekunika ama-promotion uthole isikhundla empilweni yakho uqhubeke uye phambili. Kuthi nekwa nawe wena ukhalayo wena noma isigebengu uma ukhala isigebengu lo msebenzi owenzayo siye sikwenzele lo msebenzi noma sikwenzele ukuthi impilo yakho into yakho uma isigebengu iphumelele ngoba noma uyisigebengu ufuna kubonakala phela manje ukuthi into yakho uma uyayenza la ekhaya thina siza wonke umuntu ngiqamba manga siza wonke umuntu uma uthiwa ukufika ukuthi umthakathi bafuna umthakathi azofuna into siyafika simkhiphele simnikeze siza wonke umuntu la ekhaya indlela esisebenza ngayo nama amadoda okusebenza nawo enza wonke umsebenzi lekhaya. Lekhaya kusebenza namadoda mina bayazi abaningi enza wonke umsebenzi. Bangicele kuwona mina ukuthi abahambe eyokusiza lowo msebenzi osuke uwufuna noma wena uthi manje usufuna khona umuntu osekuhluphayo ufuna ukumchelisa siyazenza into ekanjalo kodwa manje zeyifuna umuntu osuke esazi ukuthi uzofuna njengoba ngasho ngathi la ekhaya sikhona isigubhu sezitha. Lesigubhu sezitha siqhelisele umuntu okuhluphayo empilweni umuntu okulandelayo siyamqhelisa emhlabeni siyamsusa emhlabeni siyamkhuphula simise lapho kufuneke khona kodwa ngoba ngase sifuna umuntu oseyitshela ukuthi ufunani le nto lokuba kuyoba into isuke imvikela yena empilweni yakhe. Njengoba ngeke ngachaza ukuthi akekho umuntu emhlabeni ongenadlozi lekuyena noma elimbethe. Wonke umuntu nomuntu unesidalo esiphila kuye kodwa manje mase singcolile isidalo sikuwena kuyaye kumoshakala izinto noma ukuthi wena uma ngabe usuqala ukukhula lapho uthatha iy'nyathelo zempilo njengoba kuhlala ngithatha iy'nyathelo zempilo usukhula usuyindoda usuhlala nabantu besifazane lapho usuhlala endlini yonke leyo nto. Uma uyindoda
kuyenzeka inhlahla yakho ibona inhlahla wena unayo uma usukhulile bese qala inhlahla iyashabalala ungathathwa ngamuntu ukuthi kuphela manje usuhlangana nomuntu noma usuphila nomuntu ophila naye ba uma uphila nomuntu ophila naye selokhu nenza izinto obungazenzi kakhulu kulesi sikhathi noma usakhula obuzenza ngaleso sikhathi manje usuhlangane naye inhlahla yakho nayo iyayincipha noma senqanza labantwana inhlahla iyayincipha nje ungathathwa ngeke futhi inhlahla amandla inhlahla uphinde uyakhulisa uma uzala abantwana kuba lokuzala abantwana ukukhulisa abantwana nenhlahla kuwena iyancipha hayi ukuthi wonke umuntu emhlabeni uloyiwe noma uthakathiwe kodwa manje inhlahla yakhe ihamba incipha nawe uyibona ukuthi yazi inhlahla benginayo kodwa manje engathi ayisafani yaqala inhlahla yomuntu iyancipha hayi ukuthi umuntu usuke eloyiwe kwabanye abantu bayaloywa omunye inhlahla yakhe iyancipha engathathwa ngamuntu njengoba ngichaza nje kunezinto oyaye ukuthi uma usukhulile usubona manje impilo usubhekene nayo oyayenze full time obungazenzi lokho noma ubuzenza ngaleso sikhathi okuyefuna ukuthi ke uyivule into yakho ngoba umuntu uma esabona ukuthi ikhona into evela manje akayovula ngoba idlozi into yale noma isidala sekumbethe esiyasikwenze siyayisikuvezela lo msebenzi ukuthi hamba ulungisa izinto kodwa mangabe wena uhleli ungalungisa izinto siyagcina sesidinwa sikuphuce ngalowo msebenzi uqala uvula amehlo ukuthi manje ufuna ngiyolungisa awaseyisekho nemali ukuthi uyolungisa ngoba wena ukuhlalile amandla esekhona okusho ukuthi nje nawe lapho khona lapho okufinyelela khona noma lapho engifinyelela khona ngibona engibuka khona sukuma nawe ulungisa izinto into oyaziyo ekuhluphayo ukhona umuntu avela azokhalela lo ngoba mangabe sibize leyo madlana la ekhaya sibize leyo madlana esigubhu leso suke siyasazi ukuthi lento sekunena siyayithemba sikhayela amalanga ngoba ngisho umuntu ekhaya masimsiza asiyasingagijimisa imali leyo ukuthi imali akuphelele imali kufana noma ngabe sithe leyo mali sibizile uyayifika kwesikhathi uma imali ayiphelele ufike nohafu owamukelele ekhaya amadoda okusebenza lawo awona kuyena nohafu uyafika nohafu ufike sikwenzele loo nto leyo uqhubeke uye phambili ukuthi le mali esele ahamba ayosebenza iphinde uyibuyise wena ngamandla abo esebosebenza sisebela abantu sizigijimisa imali yonke ephelele ngoba suke sinethemba suke sinolwazi into esikunika yona iyofika yenze leyo nto le osukuyifuna wena empilweni yakho noma ukuze uphumele empilweni yakho uye phambili engithi ongibukela njengamanje lapho ngibona khona sukuma ekhaya abantu abasebenzayo siza abantu ngokwedlozi kuthi kulaba abasuke befuna ukuthi befuna ukwemkhuleko noma kwemthandazo siba abantu abakhulekayo futhi siyakhuleka silapha endaweni yaseDavidton lapha esikhona lapha eThwathu ilapha esikhulekela khona kuthi wena sokufuna umkhuleko uyengafuni lutho sikubeka nje umkhuleko siyakhuleka ngamasonto lapha endaweni yaseDavidton thatha inamba uyafona ufuna ama-direction ufike esontweni futhi uzothola umkhuleko noma futhi uzokhulekelwa uthole ukuthi ukuhlupha esontweni nakhona siyakhipha into ezikuhluphayo siyakhuluma sethi into ekuhluphayo 1 2 3 laba suke ngokomthandazo kulapha eDavidton namanje siyakhulekela futhi eyokwenzela imanga ngoba ngithi mina abanye namathiwa unenkinga ekuhluphayo amandla